Bafowethu nodadewethu ngibingelela kakhulu emakhaya lona okhulumayo nguSilwela Phikathi ongaphansi kwenhlangano Silwela Isivuno Foundation. Inhloso ngqangi yalolu suku lwanamhlanje ukuthi size lapha ukuzofezekisa izithembiso esike sazenza ngaphambilini Isivuno Foundation ukuthi sifisa ukubona umuntu owumama, umuntu wesifazane ebuyela emhlabathini elima njengoba sazi ukuthi igeja kubantu besifazane liyitherapy. So siyakudinga ukuthi abantu besifazane babuyele emhlabathini ukuze bakwazi ngoba ukudla okuningi kuphuma khona. Okunye futhi okuyikhona okubalekile namhlanje njengoba sivakashelwe MEC ubaba uZuma, kuyintokozo enkulu kuthina lokho ukuthi sivakashelwe umuntu omkhulu kangaka eminyangweni ukuthi azogqugquzela lento esiyenzayo. Ngibonge kakhulu futhi kubantu ababeyingxenye yaleli phupho ukuthi namhlanje sikwazi ukuthi sila sikhona nje kungenxa yabo. Bafowethu asilutho ngaphandle kwenu, but into ebaluleke kakhulu ukubambisana kuzo zonke izinhlaka ezithintekayo ekulweleni isivuno esihle ngoba ngaphandle kokudla nangaphandle kokuthi silime nangaphandle kokwenza ezolimo zibe imfashini kuthina asilutho bafowethu. Ukudla ikhona okubalekile, ukudla ikhona okuphilisa isintu. Indlala ibangulaka niyakwazi lokho, umuntu olambile unolaka, so asikwazi ukuhlala sithule sabantu abasha kepha sibone ukuthi isizwe sethu sihuqa indlala, even ikhona indlela engenzeka ngayo ukuthi sixoshe indlala emakhaya. Bafowethu ngiyabonga kakhulu, sibonge nezihambeli zethu esibe nazo, sibonge kakhulu nabasichasile nabasisingathile kulolu suku, siyabonga kakhulu. Inibingelele kuphina kuphela Kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Abukeli beSelect Africa TV kama ngikwazi ukuthi ubusani kwaMthembu belithele injabulo ihora bafowethu iSelect Africa TV. Sikhona ke bafowethu sila kwamaphumulo ehall bafowethu ngihleli nensizwa uSilwela kanti kumnandi kudelelated umfowethu. Asikubingelele sikwamukele kweSelect Africa TV. Ngiyabingelela kakhulu kubalaleli nakubalandeli beSelect Africa TV mfowethu. Hlezi kuyintokozo mfowethu kuba nani bafowethu. Mfowakhathi siyathobeka kuba la mfowethu asitshele namhlanje sila kwamaphumulo ehall siyabona kwenzeka izinto ezinhle kakhulu. Awusithathe usibeke bhuti wami. Namhlanje bhuti ngithe asithi ukuphuma kancane entweni abantu abasazi ngayo njengomculo kaMaskandi nokuthi sibheke ukuthi umculo kaMaskandi umuntu umeyucula ukhona omunye umcabango angawenza. Lo okhulumayo uSilwela Phakathi kwaNombogo Johannesburg kwamaphumulo umphathi weSilwela Isivuno Foundation okuyifoundation yami engenza inzuzo non-political and also etargethe kakhulu omama abahlala emakhaya ukuthi singaba uplifta kanjani bayibone nabo bekuyi-mainstream yezinto enzenzeka emhlabeni. Enye into ekhona msakazi njengamhlanje usuku olusijabulisa kakhulu Silwela Isivuno Foundation ukubona ukuthi asibancinyane la ngaphakathi nje kukhuluma ubaba uMEC uSupha Zuma wezolimo okuyinto iSilwela Isivuno eziqhenyayo ngayo ngokumletha kubantu bakithi ngokumletha nama-services nezipho esesithe siyahamba siyinikeza abantu bakithi bethokoze kakhulu ngosuku lwanamhlanje. Mfowethu siyajobeka siyajabula futhi into esibonayo siyabona ukuthi abantu baphume ngomningi wabo sengixoxe nabantu abaningi befika ubone ukuthi baphethe ama-product ahlukene. Engicabanga ukuthi lento wena isukaphi ke kuwena nje ngoba ngiyakubona umfana osemncane but uthando lolimo kuwena. Kahle ukungena emculweni kumina kwangesikhona ukujabulisa abantu kuphela ngibashiye bengadlile njengabanye abafowethu abakhona, but inhloso ngqangi yami ukufaka uthando especially kubantu abasilandela umculo wethu nabawuthengayo ukuthi phezulu kokuba besibuka bejabula mfokaMthembu kodwa bedlile ngoba kukhona abantu abeze emashowini ethu behamba ngisho nangamaphaca ubona ukuthi akukahle kodwa manje ucule but uthi uyabona lezi zinto ezicula uthi wakhe isizwe usakha kanjani isizwe at the same time silambile. So I came up with the idea ke yokuthi ngakhe iSilwela Isivuno Foundation ngenhloso ukuthi sifukule abantu bakithi ngoba asinawo amafemu emakhaya kodwa njengoba sithi Silwela Isivuno ngabona kuyinto engcono ukuthi sizame ukuncika kwezolimo
okuyilona olungakwazi ukuthi sakha amafemu ngomhlabathi wethu emakhaya. So iqhamuke kanjalo-ke i-foundation nangempela ivuna iy'thelo ngoba umcimbi wayo wesibili odlule waba successful kakhulu, but kulokhu kusimangazile ngoba sino-MEC, sino-Meya, sinazo zonke iy'khulu ey'thize zeminyango eyahlukene ey'zo-empower kakhulu abantu especially kuy'nyanga abantu besifazane. Ngoba into enye engijabulisayo ngithe uma ngixoxa nabo abantu besifazane la ngaphansi baze bayasho ukuthi yes leyo nabo lento bayayenza, but uxhaso ibashayela ekuthenini uthola ukuthi la endaweni zasemakhaya abanayo indlela ukuthi bakwazi ukuyibiyela isivuno sabo abasuke besenzile, nezinto ezibashayayo kakhulu lezo ukuthi izichotho njengoba sibona nje izolo kusukuma isichotho esingakanani sifika la balimala abantu. Ngicabanga ukuthi ezinye zezinto mfethu uhulumeni engabe uyazenza noma engicabanga ukuthi kumele nizisukumele noma mhlawumbe uzoyichaza wena lento yokuthi basekwe ekuthenini bakwazi ukuthola ilentuzana indlela yokuthi into yabo ukuthi beyivikele. Into yokuqala nje bhuti, kukhona into ebuhlungu engizoyisho but ngiyacabanga ukuthi omama bethu because basekhona emakhaya bayi-understand, bayayazi. Yinto engicabanga ukuthi siyiSilwela Isivuno Foundation sisazohamba siyokhophoza ey'ndaweni kumakhosi omhlabathi ukuthi akuzange ukuthi sike siqale ekuqaleni la silahlekelwe khona indlela yokuphila. Okokuqala kunokulinywa kwensimu yenkosazane. Insimu yenkosazane kuba isimo la whereby okulinywa khona insimu ukuze kuvikelwe isivuno kuyisona esiyisona esisondlayo. So ngaphandle kwensimu yenkosazane okokuqala asikwazi ukuthi isichotho singashaya okanye singafohloza ikhaba okuyilona esithembele kulo. Ngensimu yenkosazane kwakwenzelwa lokho. Okunye iSilwela Isivuno Foundation esifuna ukugqugquzela. That's why size ngasondeza kakhulu ubaba uMfikiseni Magubane oyinxusa leSilwela Isivuno Foundation onolwazi oluyinzulu nowungoti emasikweni esintu ukuthi asisiza sichushise nala singaboni khona. Okwesibili, iSilwela Isivuno bhuti sihambe ecishe umaphumulo wonke sibheka izingadi eziseduze nemfula ngoba we strongly believe into eyenza ukuthi omama bethu okanye abalimi abasafufusa endaweni yakithi kaMaphumulo bangaphumeleli. One, kuba inkinga yamanzi. Nakuba belimile bagcina belima insimu othola ukuthi incane ngenxa yokuthi amanzi atholakala kude, amanzi ayagqoza. Sishaya ikhwelo-ke namhlanje kubaba u-MEC ukuthi baba u-MEC sinenkinga yamanzi. Amanzi kanti sinayo imfula. Sinothukela, sinomvoti, kanjalo neminye imfula egelezayo engapheli. But we strongly believe if mangase siprovide-ke ngenye indlela ye-irrigation, isizwe sakithi singakwazi ukulima amasimu amakhulu angakwazi ukuthi aphilise imindeni eminingi. Siyathokoza kakhulu mfowethu futhi siyajabula njengoba ubala nje ubaba uMfikiseni Magubane. Bakhona-ke nabaculi abaningi mfowethu abathe abasondele kuwena njengoba usho ukuthi ubusemkhakheni wezomculo futhi usemkhakheni wezomculo, but uthe abantu abasondele wabasondeza nabaculi ukuthi abeze bezodlalela abantu. Siyabona bakhona oSquare. Yebo. Ikakhulukazi angeke ngikhohlwe Amagoso agcotshwe uyo MEC ngokwengoma KaZwelonke kababa uMcineka ngoba ngithi ngiyayibonga kakhulu le ndoda, ngiyafisa ngelinye ilanga ukumthinta nje ngesandla ubaba uMcineka ngoba kimina ungomunye womuntu okwazi ukulula ingalo yakhe ibende kakhulu. Ukuqhamuka nje nalomqondo ukuthi Amagoso akwazi ukuthi anikezwe iplatform ngokwaZwelonke. One, kuyisibusiso esikhulu kuthina ngoba umdanso wethu okanye into esikwazi ukuyiqhenya ngayo iyona ingoma. uMaskandi kayena uMaskandi ingoma ingekho. So abesephinda futhi esebenzisa wona Amagoso. Igoso umuntu engicabanga ukuthi uhambe zonke izigaba zomuntu wesilisa njengokukhulu. Uqhathiwe, wayingqwele, uphethe izinsizwa. Ukuphatha izinsizwa kona umsebenzi omncane. So mangase labo bantu bakwazi njengoba behlangene ba-workshopa wabadeploya u-MEC ukuthi ngempela balwele isivuno kulinywe emphakathini. Nginethemba lokuthi izofezeka iphupho likaNgqongqoshe lokubona iKwaZulu Natal ihlaza kakhulu kuhle. Mfowethu siyathokoza kakhulu futhi siyabonga ngana kwethu konke mfowethu kube kuhle mfowethu. Siyawubona nomcimbi uhamba kahle ngendlela esimangaliso. And into enye engimangaza mfowethu uyasho ukuthi
lento iphuma ephaketheni lakho siyabona ngendlela okuhle ngayo la Yep, wethu siyacela futhi siyafisa uhulumeni ukuthi ayixhase lento ibe yiyona siyathobeka kakhulu kodwana mfowethu ngiyabonga kakhulu amazwi nje okugcina engawenza akusikhona ukuthi masicula sijabulisa abantu nje bese kuphelela lapho but siye sifuna ukuthi abantu zithini i-story behind injabulo yabo ngoba khona abanye abeze showini bezojabula ngempela ngoba they mean it ngoba ngempela ekhaya akanalutho ekhaya ukhisa inyombazana ngenxa yokunga-afford ukuthi akwazi ukubeka isinkwa etafuleni kubuhlungu kakhulu lokho bhuti ngoba kwenza indoda ehlele ukuzithemba so siyawanxusa namadoda ukuthi amadoda awasondele akwazi ukuthi abe i-part and parcel yale program ukuze sixoshe indlala emakhaya ngiyathokoza kakhulu. Ngiyabonga kakhulu babukeli beSelect Africa TV insizwa bafowethu uSilwayiphi Mfokakhathi sinaye namhlanje la kamaphumulo bafowethu kumnandi kudelile sibona izinto ezahlukahlukene ezinhle ezenziwe emphakathini ngize ngabona nensango ke bafowethu ukuthi insango iyaphilisa kuningi bafowethu Select Africa TV sikhona uyasilandela einkundleni zokuxhumana Select Africa TV uyasubscribe bafowethu hleze kukuhle njalo siyathobeka futhi siyathobeka kakhulu futhi yeah